Le ndawo eRuby Ridge eThembisa ihlala iphithizela, kanti leli loli lokudla lidla ubhedu ngezikhathi zamadina ngoba wonke umuntu usuke ephuthuma khona. Kodwa usuku olwejwayelekile liphenduke lwalubi impela ngesikhathi amaphoyisa amabili ezothenga ukudla. Le mfanekiso ikhombisa amadoda ahlomile ehlasela lamaphoyisa bebaphuca izibhamu zabo ngaphambi kokubashuta evenini yabo. Labaphangi babese bebaleka ngezinyawo, hayi kodwa ngaphambi kokuzenzela ngaphambili emotweni. Yasabisa lento because angaze ngibone yenzeka ukuthi amaphoyisa abanje inkunzi yabo. Bengiqala kubona lento yenzeka yabo. And ngitshela ama customer wami ahappy ngalana. So makuzobanje inkunzi lana mina yangithusa even le ndawo uzothengisa yabo. Ngoba ngizothi ngiyathengisa futhi kuphinda kwenzeke labo. So ngiyasaba manje. Lamaphoyisa bezothenga isidlo sasemini baze basizwa amalungu omphakathi abakhiphe lapho bebekhiyelwe khona ukuze bakwazi nokubiza oza kwabo. Kodwa abasolwa bafikanga kude kakhulu ngoba bahluleke ukulawula imoto bebehamba ngayo base beshayisa. Kusuke ukuphikisana ngenhlamvu phakathi kwamaphoyisa nabo kodwa akekho olimele. Abasolwa bagcine beboshiwe kwatholakala izibhamu ezinhlanu kubona. Those will be sent for ballistic testing, so they will be tested, and it will be said that the ballistic testing will indicate were these weapons stolen in house robberies or how did these weapons come to the possession of the criminals. Abasolwa abane balindeleke ukuthi bavele enkantolo yaseThembisa kusasa.